So mina ngingakwazi ukusiza-ke khona financial aid of that, yeah. Yiphi installment ongakaphose? Let's all efforts all around. It's wait, guys. Isabasiza abantu abablacklistiwe, isabasiza abantu debt review, guys. Ulive ngisazosebenza. Are you at with us? No, I'm not at school. I'm at work. This I'm 17. I'm still dealing with people who've got debt. So makukhona ozaziyo ukuthi ngicela ukuthi ngimcheckele ukuthi khamanje ngaphansi kwegama lakhe. Ngicela nginike inamba yakhe ngimcheckele. Ufuna ngimcheckele ukuthi khamanje ngaphansi kwegama lakhe. Anginike inamba yakhe ngimfonele ngimcheckele. Hello. Guys, I'm sure senibuyile emsebenzini. Abanye sebebuyile emsebenzini. Sininaso isikhathi sokuthi sesingakhuluma manje. Yes, I'm at work. Hello, cool bani. Nia uyaphila kodwa I think inathi kami angishaya ke manje. So uma sesilokhunjani uma sesibhekisela ngoJanuary ngiyaphila nami Nkosi yami. Nangazi nembuso uzwile yini ukuthi ngisiza wonke umuntu oblacklistiwe o under debt review. Muzazi nje ukuthi naleyo nkinga noma kade ugcina ukuchecka i-credit score yakho ngikhona for ukuyi-checka and ngikwazi ukukusiza ukuthi uphume under debt review. So indaba yami ikanjalo. Inetwork ngathi siyangilahla ke manje. Uzoqala ngoJanuary. Ngikwazi ukuhambisa i-application yakho phambili ukuze uzokwazi ukunikeza amaloyana. Bazenya. Rosanna, yes, for free. Yes, i-credit checks checkela for free. Just ukuthi unginike inamba yakho ngikucheckele ukuthi khamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Tell them for Rosanna. Hi. So the credit report is free. We'll be able to help you. Yabona Rosanna. Yabona ikula lesa. Yamakula. Dale, hey, mphatha lo, mphatha.
Okay, guys, asiqhubeke-ke. Yes, uku-check-a i-credit score ku-free. Uku-check-a nje score sakho ukuthi sihamba kanjani ku-free. Just ukuthi ngidinga inamba yomuntu, anginike inamba yakhe, ngimfonele, ngimchazele ngebharaka ukuthi siza abantu abanama-red flag, abablekistiwe. And then bese-ke ngithatha inamba yakho ngiyakufonela, bese-ke ngiyakwazi ukuthi ngikucheck-ele ukuthi kuhamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Uma ufuna kodwa awuphoqiwe, yabo? Ku-free guys uku-check-a, ku-free. Because thina sisiza abantu abako-debt review, abablekistiwe. Noma ngathi ufuna uku-check-a la ukho lapha, just uhlala wazi ukuthi mina ngicela ukuthi ngi-check-e, ngihlala ngazi ukuthi ngabe ngikuphi, yabo leyo nto leyo. Ku-free uku-check, yebo, ku-free uku-check. Ku-free guys uku-check-a. Cela ubatshele Vincent, batshele. Vincent, cela ubatshele. Vincent. Yes, damn, it's Friday. Oh, what a nice one. Oh, ngiyabonga kulabo abajoyina manje. Mlindo, thank you for joining. Jabulani, thank you for joining. Phazamisa Intombi. Ma-TikTok lava zamahle sengisizakele mina ngiyabonga kakhulu. Thank you, Vincent. Sibonge ku-Vincent, guys. Kombele ngingayilokhuza kanjani? Sibonge la Vincent kusami betha ngimcheckele, ngamcheckela konke kuhamba kahle. So yonke into ya right guys, ngamcheckela so. Akuthusi guys ukuchecka. Akuthusi muzazi ukuthi ublacklistiwe siyakukhipha kuma red flag. So nje ayikuthethusayo. Ayikuthethusayo guys, just unike inamba yakho. Yakucheckela ngitshela ukuthi uma ukuthi nama red flag ngicela sokususa kuma red flag uphume thatha inamba yami chat until uzibe right. So into ikanjalo. Siyabonga Vincent, ngathi ngayithanda i-comment yakhe, that is why ngiyiphinile guys, ngiyayithanda. Thank you baby. That is why ngiyiphinile guys, i-comment yakhe ngiyayithanda. Makukhona abanye guys abablacklistiwe or bafuna ukuphuma anti-debt review, bacela ukuthi ngibafonele, ngibacheckele, ngisakhona guys, okay? Ngisakhona. And ngizohlezi ngikhona nakusasa ngikhona, naphambi kusasa ngikhona. Ngizohlezi nje ngiyinto elunguza live every day. Njalo nje mangifika emsebenzini ngiba live. So, kanjani? Abana masih dansa apa?
I'm not coming to eat from my house. I'm staying in my house and eat. I don't want to do You are ashamed. It's not to make sure. Rosanna. Guys, sexualize everything beautiful at TikTok. I hate when you guys sexualize everything beautiful on TikTok. Guys, can't that much. Rosanna, Lord. Abona sinama groups la Baraka la emsebenzini. Ngiyacela ke phela bawuthola inkosi ukuthi ene ungisendele mfethu la e-account yakho ngizokwazi ukusendela imali lapho kwenye i-account awungomele i-account lale ukuthi ngiyakhamsela imali lapho abantu yazi vele kodwa noma ngathi Unechacha yini? Lokho kuvelela udazi unechacha yini? Ufuna ukubonisa na wifi yakho? Ina maybe ina 31. 31. Yeah, ngisho bengicofa ngikhipha ngifaka. No, ithathe manje. Kodwa izokumiphe. Nangakufona. Yes. Nangakufona. Naba. Yeah.